Ma, hey, sengi-right manje ngisagula mina. Hawu kanti mase ngiyogula kuze kube ukuthi manje-ke qhuma ucricket ngihlukanisa unyaka kuthiwa hayi uhlukanisa unyaka ngokugula. Hayi bo, sengi-right mina manje umqemane. Phela enye into efuna ukuthi niyikhumbule. Imuntu zako-Transnet. Oduze nosangisuze buyi kunzimalanga. Enye into efuna niyikhumbule phela nina, mina ngi-breadwinner. Breadwinner nje awugula isikhathi esiningi ngoba uzogcina usubacika nabantu laba obondlayo bagcina sebenyanya ukuthi hayi bo akasindi ngani phela manje. Yabo? Niyasazi lesasigqimeza sami ngizizele. Kumele sithola amanabukeni, kumele sithole ubisi. Manje sezokho nami ngiyagula-ke. Hayi. Thimo abantu abanje ngathi intandane lezi ezisebenzelayo, mawugula ufuna ugula 3 days, 2 days, 4 days. Emva lokho uyabuya uyayithatha uyasula imjuluko ubuyela phakathi.